bazokwenzela yonke into efuna ayisikho isidingo sokusebenza nzima. Yo, ayi Chomi, ayi ngisazoyicabanga le yabo tikoloshi. Ngizokunikeza Ngikhalela nje le yamvunulo le yellow Chomi. umntuntu ikona umina kokumpempele ubelo phelele ukhokho Hayi nekono ngiyabonga Chomi. ikona alifuni Bese nami sengiba umzalwane ngiyoyenza njani? kunika abanye ngisho uyakhula le ngizokunika Kusho kanje. ngizokunika nomabhebeze unikeze Hayi Chomi mina ngizicelela imvunulo Chomi yami. Lokho kunye maybe khona bakudingayo baza order nabo mina sengilifakile order. okay Chomi ngiyabonga ngizobenzela or ngilethe special yengiguqenda umndeni yakho ngiziphahlele ngikunike Ngingajabula Chomi uyaletha or angisho manje bathi se yini baya Korea. Khona lento Korea. Noma ungathi Korea or ngize ekhavo ke ungiphathele yona ekhavo. amen gogo Ngiyabonga sithandwa sami uNkulunkulu abe nawe we love you siyakuthanda thina ebungomeni special kithi uyohlala ugogo nakubazalwane umuntu anyway yenza into ayithandayo. ngiyabonga Ya umuntu yenza into ayithandayo angeke uforce umoya womunye umuntu because mawutholile lokho okutholile kwazi wena nemfihlakalo ukuthi utholeni la ukhona yabo. After all wonke umuntu ufuna impilo ufuna ukuphumelela but kimi ohlala ugogo Scottseni ugogo wama2K. ngiyabonga sana sakuNkulunkulu asibusizele mamadlozi wakho abe nawe akulekelela kuvikele futhi Ngiyabonga love. Thank you. Yabo ngimvunulo. Amen. Papa Injo, it feels weird to call you by name. Like I'm disrespecting you. I get that a lot. Like people don't want to call me to pele ngithi uthenge amakhoku. So yenza njani nje? Sobuza abanike manje ngalezi zinto. Pele ma-R1, ama-R5, ama-coke, amajoko. Jehova. Nenza njani nje ngalezi zinto? Iwasho. Ngangithela nenza njani? Amabisi enani wathenga. At least senza save igroza. Ngithengisa amagroza. Ngithengisa amati amasha. Mara kunisebenzele bochomi, seningamanini ngisho nje. Seningamanini nithi in. Bekunisebenzela. Nginithengisa amaqanda. Nginibhalisa izinto phansi. Kodwa nje bekunisebenzela chomi. Nakhona le ritual yami yepelepele ebengithi nivikele abathakathi ngayendli. Nisebenzile lokusalayo. Hayi bochomi papa.